Ubona ukuthi ubawudubula umngane wakho. Vusi. Ukwazi ukubona ukuthi ubani udubula isiphamandla. Ngicela ukuhamba naye. Ngiyazi ukuthi ukhathazekile ngomngane wakho, kodwa ngizodinga ukuthi unginike istatement sakho njengamanje ukuze sikwazi ukuthi sibathole labantu ngokusheshsha. Kukhona mhlawumbe ukubonile kwenzekeni, ubani udubulile? Ngiyasidinga istatement sakho mfana. Vusi, ngikuphathele na umbhubhuhlo baba. Uzokwehlisa umoya. Ngicela uMadlamini, ngicela ukuhamba naye. Ngiyasidinga istatement sakho esibalekile njengamanje. Ungakhathazeki sobathola labantu kodwa ngidinga incane. Madlamini bazohamba. Madlamini ngiyacela. Ngicela ukuhamba nawe. Later ke ngicela ukuthi unginike istatement sakho yeso ngoba ngiyasidinga. Wow! Wathi nihlole ngaka. In fact, cousin, angidingi advice. Ngidinga wena ukuthi ungidlalele u5. Friend, help me get my Shabansky back. Please. Please. Actually, that khona something e tlamehile ke go bolela yone. Okay. Shabane o ratana le motho mo. Like he's moved on. Okay. So that I can nagane e le kelelo e sharp eo. Hayibo. Ikelele shapu. Friend, sinoshomane sina how many years? Sisukele kude. Sasinganangisha amazinyo nkathi sihlangana. So ishaparapa lesesisha. Uma fika izolo. Asingixhelele mina. Asixhela nje endleleni yami. Angifuna inkinga noshobane wami. Red number. Usuyaphi ke ngalo? Awadla shobane. Anqaba. Bengithanda ukuxolisa ngento eyenzeke eklinikhi namhlanje. Ngibonile ukuthi ngikhulume kahle kweqa ngane yami. Go right. Ngiyela. Ukuthi nje usasemncane umuhle. Kanti futhi ingane siyisibusiso esivela kumdala. Engizama ukusho ukuthi umuntu wesifazane empilweni kuye kufika isikhathi laba khona nomzwangedwa. Azisola ukuthi yindaba angatholanga ingane isikhathi sisavuma. Makhumalo awukwazi ukuyibamba wena. Uyahluleka. Thiwa indlela ebuzwa kwabaphambili Cha, ngicela ungihambela. Ngiyabonga. Ngiyabonga uShintshi. Hamba, Makhumalo.